Mphakathi ake nginibingelele, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Nginibingelela nje bafethu, ngiphatheke kabi kakhulu ngodaba lase-Fried Hospital. Ngeke ngaveza ke indaba yase-Fried manje nizokhumbula 2023 asekhona ama-video akhona. Ngiveza udaba lika Antwami. Antwami ke financial manager khona e-Fried usebenza khona, uke waba nenkinga lapha wahlukumezeka ngendlela ephezulu kakhulu, ehlukunyezwa i-management yalapha e-Fried. Ngeke ngakuveza lokho ama-video asekhona. Nginivezela bafowethu. So ngayo yonke indlela bemhlukumeza psychologically, bemfrustrateela nje into eyodwa ukuthi every cent uyayiquestiona, every transaction uyayiquestiona, everything nje yalapha uyayiquestiona. U-anti umuntu ofirm, umuntu izinto ongenza izinto ezibheke eceleni, so ube mubi ke kuyi-management ngalokho. So bafowethu u-anti uhlukumezeke ngalendlela yokuthi ekugcineni ugcine sethola ama-threat laphana e-Fried. Bemsabisa ama-calls bethi bazombulala, ama-messages bethi bazombulala. Kwabonakala ukuthi impilo yakhe vele there is no solution, nempilo yakhe ayikho esimeni. Wagcine ke sehamba ke ngokuphephisa impilo yakhe wayo-reporta ke eZululand District. Lapha ka reporta khona even today, of which nakhona ngobe reporter nje awukho usiza alitholayo, akathola isizo. So bafethu ngizokuveza ke lokho ukuthi u-anti uhamba ama-psychologist, uhamba odokotela, u-anti usahamba ama-lawyers ngenxa yalolu daba, namanje alikafika esiphethweni. Angikho ke lapho bafethu, ngiyadlula nje. Udaba niyalazi, nibonile udaba lika Dr. Idika, udaba lakhe u-Dr. Idika lwase-Fried. U-Dr. Idika ugcine ke sehambile emhlabeni ngokuvezwa kwe-newspaper. Iphepha lithi uzibulele, but ke asazi ukuthi ke ngempela yini ethathe impilo yakhe, ngoba kusazokwenziwa i-postmortem, kusazokwenziwa investigation ukuthi uhambiswe yini emhlabeni. Okungavela vele ukuthi ekugcineni ushawe i-heart attack, umelwe inhliziyo. Leyo nhliziyo eveza ukuthi ubephansi kwencindezi ngoba bebemhlukumeza naye u-Dr. Idika. U-Dr. Idika ube udokotela e-Fried Hospital more than 17 years, udokotela, medical manager ephethe odokotela. So i-service yakhe ngicabanga ukuthi basizile abantu base-Fried, basizakele kakhulu, kodwa i-management yase-Fried bengamrecognize u-Dr. Idika. Kangakuthi bebemfrustrate, benza sure ukuthi bamvulela amacala angekho, bayamcharge. Kodwa uNkulunkulu emuhle ngoba phela uNkulunkulu uyalenza iqiniso, futhi akukho kufihle ongekuvela. uNkulunkulu umsizile ekutheni amacala ubelokhe wawina, bebathi bayamcharge wawina amacala, bebathi bambambela imali wawina amacala. Babona ukuthi no, leso strategy asisebenzi, bagcine ke benza sure manje ukuthi benza njani, bamfrustrate, bamphuca indawo yokulala, bamphuca accommodation. Kangaka ukuthi uDr. Idika ukushona esezoshona ubeselala kuma junior staff. Imagine the whole dokotela wonke ophethe odokotela ulala kuma junior staff. Nami kuyi-profession yami angihambe nje ngilala, kusho ukuthi bebenza sure lento yokumphuca indawo yokulala bebemfrustrate ukuthi engabi productive emsebenzini, bese beyamcharge befuna ukumxoshisa. Ugcine nje uDr. Idika ehlukumezeka kakhulu. Emva kwalokho wagcina impela eselala naseyimontweni, the whole doctor. Ekugcineni ugcine sehamba emhlabeni. So lento yalapha e-Fried bafethi ibhlungu. Ngiyafisa ukukhuluma nezikhulu zase KwaZulu Natal, Department of Health KwaZulu Natal, ake nisondeleni bafowethu, kade sinibiza nize lapha e-Fried nizobuka lapha isimo sakhona, ngoba i-Fried akuhambi kahle. Nizokwenza i-investigation, nizo-check ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo azenzeki yini. Ngeke kushona abantu, nifuna kushona abantu abangaki kanti lapha e-Fried, ngoba mina ngikholelwa kukho ukuthi if kungasebenzeki njengoba izikhulu nje i-management ibusy icindezela abantu, i-productivity ngeke ibe big esibhedlela and i-service izokwehla. No, ake nisukumeni bafethu izikhulu, nisukumeni KwaZulu Natal, nizobuka nje iZululand District yonke, nizobuka ukuthi kusetshenzwa kanjani, ngoba kuningi ongahambi kahle. Ukushona kwalo dokotela nje kuyacaca. Ebese ke ngicela bafethu umphakathi